kusho ukuthi ungayithatheli phansi umthandazo ini bazalwane umthandazo khuluma nami ungawuthatheli phansi ini umthandazo awuthi amen kulomhlaba siphila ngani ngomthandazo qedile tshela makhala siphila ngomthandazo omnyaka khule ya hey siphila ngani komhlaba siphila ngani ngomthandazo uma unganamthandazo awukavikeleki ngaphandle komkhuleko awukavikeleki uyazi ngizwe indaba eyisimanga ngithandazela omunye umama eNelspruit la ngimthandazela lo mama kwakhuluma abathakathi baseMpumalanga bathi lo mama lona simthwebulile ungumkhofu wethu ngithi nimenzani bathu simvule ebhodleleni la simvalele khona imini yonke usebhodleleni uyinto encane ngaka nethi kwaphumila ngasamvula simthume emzini yabantu ngithi wenzani bathu hamba quphe inhlabathi emagqekeni abantu afike kwaNkosi aquphe inhlabathi kwaNkosi ayifake ebhodleleni afake nephepha elithi umhlabathi wakaNkosi afike kwaBlosi aquphe inhlabathi kwaBlosi aphinda afake nephepha ukuthi inhlabathi yakwaBlosi afike ke manje kaMkhwanaza afaka aquphe inhlabathi yakwaNdonga ayifake ebhodleleni abhale ukuthi yakwabani yakwaNdonga awuthi amen njalo bathi usebenza kona lokho bese bakhuluma labathakathi bathi esikhohlweni sethu kugcwele inhlabathi awuthi amen after 1 month sihamba sokhetha ukuthi sibulala kabani bese bayema le nhlabathi abaqondana nayithi Blosi bathatha ibhodlela kwaBlosi nabaqeda kulithatha ibhodlela kaBlosi uma baliphahlaza phansi la phahlaka lelibhodlela yaqitheka lenhlabathi kuphuma isithumbu la kulomhlaba lomntanami kumele ukuthi ube protected yazi ukuthi kwenzekeni abanye bela ngalendlela eniprotecte ngayo bazamela ukuliphahlaza ibhodlela phahlaka kwaqitheka nenhlabathi azange siphume isithumbu baze bathi nithwele ena ungathwalanga kungoba uvikelwe ngona mandla la ngaphandle la mntanami kubi Chala makhola kunjani umntwana lapha eUtrecht uza kimi uyahamba ngifuna yonke indawo uTrecht Newcastle wazongithola eMamelodi ngiseholweni eStanza Bopapi eMamelodi nakafika lapho wathi baba Ndlovu inhliziyo yami ibhlungu ngigraduateile kaNursing lonke iclass ebesinalo liyasebenza lonke yimi ngedwa bafonela mina bahlala bangibuza ukuthi kanti mina ngalokhethwaphi mina kanti ngisebenza nangibatshela ukuthi angisebenzi bathi why ngize kuwena baba ungisize kanti ilanga lelibhade lingaka ngami nangithi ngimbeka izandla vela wephansi umntwana balwa abathakathi kulo bathakathi bangaphandle umuntu wefamily uAnti wakhe athi ubani ongasebenza ingane zami zingasebenzi umenzeni athi ngithathe iID yakhe ngowenza icopy ngathatha ama-CV yakhe ngowenza icopy ngathatha le diploma necertificate sakhe ngowenza icopy ngikukhuphele emathuneni awungizwa ngabe angizwa ngabe uthi amen kubi la ngaphandle tshela makhalani kubi la ngaphandle bazalwane ngiyaqala namhla kunikhulekela kungilosatha nithi amen ngiyoqeda kuyishuze ngiyoqeda ngesonto hamba olova hamba ohlala ekhaya lento engiyenza la angeke ipheleliswe empilweni yakho iyopheleliswa nini ngesonto ngithandazela omnye umntwana eSterkspruit on Friday eSterkspruit on Friday eSterkspruit besine night prayer lebo Eastern Cape ngaselisuthu and then nakafika lo ntombazana ugoni ingane ingane igonile uhamba nomama wakhe untombazana kusho ukuthi kamanye amagama umama ugogo wani wengane uthi ugogo yebaba Ndlovu phela lo muntu awusamazi lo muntu lo wakhulekelwa le ekhaya lapha bekangatholi ingane wamkhulekela lo muntu kwaphuma inyoka enamakhanda awu4 wathi nakaqeda lapho uhamba wayoconceive wathola nansi ingane ayigonile angisakhumbuli yonke lento sebangiqoqela na umkhulekela lenyoka iphuma yathi yangena lenyoka inekhanda eli1 uma thi uyabamba iyadla ivela inhloko nakathi uyabamba iyadla lenyoka ivela inhloko nakathi uyabamba iyadla lenyoka ivela inhloko yagcina seyinamakhanda awu3 awuthi amen lamakhanda amele ingane ezu3 imagine into eyenziwa ngabathakathi la ngaphandle
Sanibonani. Anivume nithi amen. La kule nkonzo lesizolwa nemimoya. Impi yokulwa nemimoya is not a one day thing. That's why ngithi ngeSunday ngufuna la. Ngoba benye la sikhuluma ngabantu abathakathiwe, uzwele solo ngikhuluma ngabantu abathakathiwe. Awu ngizwele ukuthi ngikhuluma ngabantu abathakathiwe. Right. Abanye bena bakathakathu nihlushwa mimoya yala ekhaya. Ngibeka kahle ngithi imimoya kuphi? Ye family. Akunamthakathi. Kodwa la kule family kunezinto zakhona, kuney'nsila zakhona, kunezibi zakhona, kunezinyanya zakhona, kunamadlozi akhona. La ngafuni ukuthi umuntu aphumelele. La efamily. Abanye benu nihlushwa imimoya yani yale family. Awuthi amen. Nganginenkonzo kwafika omunye umfundisi mara ngizange emtshele nono futhi benginayo na 3 weeks back lo mfundisi. Nakafika kimi uzongiqoka ethi baba mana khambi kahle ngizamile ukuqala kuba ngumfundisi akwenzeki ngihambile ngofuna umsebenzi akwenzeki ngizwe uNkulunkulu ungibizile emsebenzini wakhe. Fine. Ngayibona indaba ukuthi uqinisile ubiziwe. Awuthi amen. Mara kunama strongholds, kuneziqhwaqa zala kwaNkosi la ngazange akwazi ukudila nazo. Noma ngathi ubiziwe phathi iBhayibheli athi uyoshumayela abantu. Awuthi amen. Uma la maketana ngakanqanyulwa ngeke azenda kufana nawe. Ngeke uze uthole nomshado. Ungayiphatha i-degree yase-University of Westville ngeke uthole umsebenzi. Ngoba kunemimoya kuphi yala. Uyibona ngani le mimoya? Number 1 imanifesta kakhulu ezibongweni zethu. Kumphindi imanifesta kuphi? Ezibongweni zethu. Primary nje, simple. Once wazibiza ngoNdlovu kanti wena ukhumala. Zenza njani izinto? Ziyaphambana. Kumanifesta ini? Imimoya kuphi yale ekhaya. Akunamthakathi. Ngizwa ngabe ethi amen kakhulu. Akunamthakathi ubanjwe imimoya kuphi yale ekhaya, yinsila zakuphi zale ekhaya. Angiqhubeke futhi. Awuthi amen. Ibongo nezibongo zilandela zine demon lakhona. Angiphindi. Ibongo nezibongo zinani? Zine demoni lakhona. Usuka unenhlanhla ukuthi njengoba wena ublosa kuleli guma lakila kaBloss ni delivered. Mara bakhona abanye abakwaBloss kunomkhokho balandelayo. Uthola ukuthi umkhokho ukuthi ziyazalwa izintombi zibe zinhle. Zizalele ekhaya. Ayikho neyodwa kulamantombazane ephuma kahle ifaka iring ibe nomkhwenyana ishadi. Nale ngathi iyazama iphinde ibuye nezingane zayo. Akunamthakathi, igazi insila zakuphi zala. Okumele kulungiswe lenkinga le. So, khuluma ngomthakathi angithi ngikhuluma ngemimoya kuphi yale ekhaya egqekeni. Hallelujah. Uyazi ukuthi wena ngale ndlela umshado ukuphika ngayo lento uyithatha ku-anti wakho. Abanye benu ngale ndlela le ndaba yokushada nokulotsholwa ukuphika ngayo ufuza umama wakho. Imimoya yakuphi bazalwane yale ekhaya emagqekeni. Kumele udilwe naleli gazi elibi owalinqela la ulinqele khona. Ya igazi elinjani bazalwane? Elibi owalinqela kuphi la walinqela khona. Abantwana bakamalume wami, umkhulu wayenesithembu abafazi abawu12. Amadodana akhe, amadodana kamkhulu ashaya nga6. Abazukulu bashaya nga2. Awungizwa ngabe angizwa ngabe uthi amen. Yonke lento iwumkhokha iyalandelana ngoba igijima nani negazi. Ngisho nenhlupheko nayo bazalwane igijima negazi. Ngale ndlela onhlupheka ngayo akuyona inhlupheko kwenziwa umuntu ufuza ugogo wakho. Anithi amen. Ufuza into embi wafuza inhlupheko. Ilanguage ezwakala ukufuza ke. Ngisho nokudakwa nako kunofuzo lwakhona. Abanye bafuza abazali babo ngale ndlela abadakwa. Oh Jesus. Hey Nkosi. Inkosi anibusise.
Manje ke imithandazo yethu ke bazalwane akumelanga ilibale. Kumele yenze njani? Ihlakaniphe ibe broad. Awuthi amen. Ikwazi ukushaya wonke ama-angle. Ngoba uma singabukana nomthakathi kuphela, ezinye zezinto awukaloya wena, uloye ifamily ophuma kuyona. Usuke wanqela igazi labo kanti igazi labo lilandelwa inhlupheko. Nkosi nibusise. Nkosi nibusise. Abanye benu nilandelwa iziqalekiso zomndeni. Izibongo zethu ziyithwele inkinga. Kunezinye izibongo na ungabamisa bonke uthi ngifuna bonke bakaNdlovu. Out of 10 kubantu bakaNdlovu uyothola 2 abantu abaphumelelayo. Kuyophuma 2 abantu abaphumelelayo. Uthi manje sengimisa bonke bakwaNdonga. Awuthi amen. Out of 10 awuthi amen. KwaNdonga nakhona ungathola 1 abantu abaphumelelayo. Abanye kuleli gquma la kubo kune demon elilwa ne-graduation. Alifuni umuntu aphase nje akuthiwa uyogqoka ijazi ngeke abe khona. Ene into ehlule wena ayihlule wena ingandluleli bazali. Beka isandla ekhanda lakho. Uthi egameni likaJesu mayihlehle lento. Mayiphindele la ivela khona. Ngegama likaJesu. Leli gazi elibi malihlukane nami. Ngegama likaJesu. Lo moya owawukhona kubazali bami mawuthuthe mawuhambe mawuhlehle mawufe phezu kwami. Amen. Viewers at home, let us remember that Apostle Ibn Ndlovu is hosting prophetic key services in the month of May. Therefore, the Apostle is sending Lady Apostle Umadube to the following places. On the 3rd of May 2025, the Lady Apostle will be hosting the prophetic key service in Qumbu at the Town Hall at 10 a.m. On the 8th of May, Lady Apostle will be in Middleburg at Adelaide Tambo. The service will begin at 10 a.m. We will be at the community hall. On the 10th of May, Lady Apostle will be in Emelo Church. The prophetic key service will begin at 10 a.m. On the 12th of May 2025, at exactly 10 a.m., the Lady Apostle will be in Davidson, in Victor Ndlazulwane Hall. On the 14th of May, at 10 a.m., the service will be at King Williamstown at Eskenjana Hall. On the 15th of May, Lady Apostle will be in Port Elizabeth at Daku Hall at exactly 10 a.m. On the 17th of May, Lady Apostle will be in Eshowe at the Town Hall. The prophetic key service will begin at 10 a.m. People of Carolina, be ready, for the Apostle himself will be coming to Carolina in full glory. He will be arriving at Eslobela. The Apostle will be with you at 10 a.m. sharp at Slobela Hall on the 22nd of May. Then on the 30th of May 2025, we close it with Bulwa. Lady Apostle will be in Bulwa at the Town Hall at exactly 10 a.m. Bring portion of soil from your yard, bring documents, CVs, IDs, bank card, whatever you need the Lady Apostle to bless for you. Apostle Ibn Ndlovu is inviting you to join him live on Facebook and YouTube on the 12th of May 2025 at 7 p.m. He will be praying for you and reading your prayer request. You will be given an opportunity to call and ask for prayers. Facebook and YouTube live on the 12th of May 2025 from 7 p.m. Shalom. Inkonzo enkulu yokukhulekela imindeni. Baba umpostoli uyasimema uyasibiza sonke ukuthi asipheleleni khona lapha yana eDurban ku number 425 West Street ngesikhathi sika 10 o'clock ekseni. Yilapho ubaba umpostoli ayobekhulekela imindeni. Ibhlungu into enzeke emndenini kubhlungu ukuthi nibe umndeni ongezwani, umndeni oxabanayo. Uthola ukuthi emndenini kuphumelela umuntu munye cha bonke abaphumeleli.
bonke izinto zabo zivalekile. Nithole lezo simo leso sesinifake ekutheni anisakhulumisani, anisangenelani. Kubuhlungu ukukhulisa abantwana abangakwazi ukukulalela njengomzali. Yingakho ke yathi ubaba umpostoli ngesonto ekuseni ngaqala ulenza iphutha. Uyakucela ukuthi wena butha wonke umndeni wakho sizohlanganyela kule nkonzo ngo-10 o'clock ekuseni eThekwini. Kanti abantu baseJohannesburg nani ngiyobe nginilindile lapha enumber 39 School Street. Yilapho sobe sithi amathambo kaHezekiya awahlangane, imindeni ayizwane, imindeni ayiphumelele. Bese kuyothi ngayo umhla ka-11 abantu base-Edendale, abantu base-Pietermaritzburg abamlindele ubaba umpostoli ekuseni ngo-7. Yiyo le nkonzo yokukhulekela imindeni. Yenzani sure ukuthi uza nomndeni wakho niyaphelela enungayishiyi inhlabathi yasekhaya. Kanti abantu base-Soshanguve namaphethelo ngiyobe nginani ekuseni ngo-8 ngizele khona ukuzokhulekela imindeni. Kanti-ke nakuwo wonke amasonto kababa umpostoli le nkonzo yokukhulekela imindeni iyobe iqhubeka eNelspruit, iyobe iqhubeka ePort Elizabeth, iyobe iqhubeka eMelo, nakuwo wonke amabandla kababa umpostoli. Vukela esontweni eliseduze nawe ngayo umhla ka-11 May kuyobe kuyiyona le nkonzo yokukhulekela umndeni. Phatha impahla zabathandiweyo bakho, baphathe labo khona ukubaphatha, sihlanganyele kanye nawe sikhulekele ikhaya lakho. Kanti-ke abantu bakamhlushwa abangilindele ngiyeza lapha esontweni lethu, kodwa ngiyofikela lapha kwaMhlushwa Community Hall, ngiyofikele eholweni, ngiyobe ngikhona ekuseni ngesikhathi sika-10 o'clock ngizele khona ukuzokhulekela yona imindeni ngayo umhla ka-18 kuMeyi. Bese kuthi ngomhla ka-25 ngiyobe nginani bantu basePulekwane ngithi imindeni ayihlangane, imindeni ayiphakame. Angeke ukuthi lento ebiyenzeka kogogo bakho iqhubeke yenzeke kuwe. Angeke lento yenzeke kuwe iqhubekele esizukulwaneni sabantwana bakho. Sithi iqalekiso zomndeni ayinqamuke, imindeni iphakame, asihlangane khona. Shalom Christian Fellowship Ministries, under the leadership of Apostle Ipin Ndlovu, has launched an online store, making it easy for you to receive your prophetic material at your doorstep. In and out of South Africa, distance is not a barrier. All you have to do is log into our store on www.shalomonline.co.za. Select your product, view your cards, and enter your name as well as your address. Pay directly on our website and your order will be delivered to you. For any delivery problem, call our call center, which is available 24 hours on 087 551 3462. Please double check your address when placing your order to avoid confusion. Be on alert for scammers. Only use websites which is mentioned above. Shalom. Apostle Ipin Ndlovu will be hosting Super Tuesday and Wednesday services. On the 20th of May, the apostle will be hosting a Tuesday service at the Durban Church branch. Uyobe enza inkonzo yabantu abangahambi. Then on the 21st of May 2025, the apostle will be hosting the very same service at the Pietermaritzburg branch at 10 a.m. If you have difficulty in walking or know anyone who is facing a challenge with walking or have very painful feet, bring them to these services on the 20th of May if you are around Durban, or if you are around Pietermaritzburg, bring them on the 21st of May 2025. Both these services will start at 10 a.m. in the morning. Don't miss out. Shalom. Kuthi mhla ka-15 kuMeyi, umpostoli uyobe ehambela abantu basesikhawini. Uyofikela eNew Hall eduze naseThokoza Clinic ngo-10 ekuseni. Imthandazo yenu isizwakele bantu bakwaNzimakwe. Umpostoli uza kunina ngomhla ka-16 kuMeyi 2025. Uyofikela khona lapha eLatshoda Community Hall. Inkonzo iyoqala ngo-10 ekuseni. Mese kuthi mhla ka-17 kuMeyi 2025 uyofikela khona lapha eGreytown eKing Edward Ground. Inkonzo iyoqala ngo-10 ekuseni. Le mimoya elapha kulela khaya lakho seyiphelelwe isikhathi. Kuzojika izinto empilweni yakho obekuboshwa abathakathi kuyoqaqeka. Le mali engahlali ekhaya lakho, lezinto ezihamba phezulu kwendlu yakho, lo muzi wakho othi uyawakha awupheli,
usuhambe kakhulu ukhipha imali kodwa awunasixazululo, phatha u500 rand. Umpostoli uyokunika insebenzo ezokusiza ikuxoshele nalemoya ehamba kulela khaya lakho. Woza kule nkonzo, umpostoli uyokukhulekela, akhulume nesibusiso phezulu kwakho. Wena uyophumelela. Phatha umhlabathi wakho osegcekeni, umpostoli akhulule ikhaya lakho. Ungakhohlwa ukuthi ikhona i1-on-1. Mawufisa ukuhlala phansi nompostoli, ukhulume ngesimo sakho, akuhlolele ngokwakamoya. Mawudinga eminye imininingwane, fonela i-call center yethu. Inamba zikhona ku-screen. Shalom. Bekunengane yami yomfana bengafuni ukusebenza kodwa ngokusebenzisa usawoti ngithi azigqume zigeza azivumanga ukugquma zigeza ngase ngifake emabhakedeni phakathi siphuze ngawo itiye. Namhlanje yasebenza ngayenza izinsuku ezimbili kwesithathu bayifonela. Ngilibonga kakhulu uCobelo kaBaba uNdlovu. Sebenzisana izinto zikaBaba uNdlovu. Ngithenga ikhalenda la ekhaya. Bekunomuntu bengihlupha kakhulu mina. Ngingamazi kanti umuntu womndeni wami. Kuthe ngelinye ilanga kwaduma izulu ngonyaka ophelile. Lithe liduma izulu ngalithatha ikhalenda likaBaba uNdlovu bese liwile lapha phezulu. Ngalibeka la ngakusofa ngaqondanisa nje nami ngakusofa. Lo muntu lo ogila imkhuba wazohlala kulo yasofa ikhalenda likulo sofa. Izulu lacisha lamthatha abazalwane ndamtshinga phandle. Hayi ngibonge kakhulu ngoba ngeke ngize ngilule sesithi isikhathi ziningi izinto engayikhuluma la. Ekhaya thina ukudla bekungahlali. Impuphu konke bekungahlali ukudla. Kodwa ngama product kaBaba uNdlovu namhlanje ukudla kuyahlala nemali endlini beyingabonakali. Uthi ungayisebenzisa nje uyibona seyiphelile ungaboni ukuthi uthenge ini. Namhlanje iyabonakala. Uthi noma uyisebenzisile ubone ukuthi usebenzise ini. Mina ngifike la ngonyaka odlule kwakuyi9 kaNovember mangaqamba manje. Ngafika ngathenga ikhandela. Ngabika ukuthi ngabuza kubantwana babedayisa ama products ukuthi yini engayithenga engasiza abantwana bami ukuze bathole umsebenzi ngoba lo mdala ugrade ngo2016 kodwa bengaqashwa kodwa manje useqashiwe uyasebenza. Ngekhandela eligreen ngaphinda futhi ngathenga nekhalenda. Ngathenga noswayi ngangiphathwa zinyawo. Ngathoba ngazinyawo ngalokhuzana ngachela egcekeni. Kwakunemvukuzane ke egcekeni isihlupha. Ilizungeza nje igceke imvukuzane kodwa manje isiphumile yahamba. Ngaphinda futhi kwakuyinkonzo yetshe ngathenga netshe. Ngakhuluma ke ngalo ngoba uBaba uNdlovu wayeseyalile ukuthi asenze njani. Hayi ngafika ngenza hayi ngiyabona kuyakhanya bazalwane. Ngizocela ukudlulisa ukubonga kuBaba uMpostoli Baba uNdlovu. Seziziningi izinto engidlule kizo, ingozi zemgwaqo, ngacishe ngagengeka nemoto. Kodwa ngoBaba uMpostoli Baba uNdlovu ngasinda. Ngiphinde ngibonge futhi kuBaba uMpostoli Baba uNdlovu ngoba uBaba uMpostoli Baba uNdlovu ngiqala ukumbona eGoli endaweni yase Civic Center. Ama product akhe bengikhona ukwathenga eJimestini. Ngibonga kakhulu emafutheni lana bomvu. Iwona akhonile ukungisebenzela ngoba umama wakwambe nenkinga kodwa ngalokho ngumgqugquzela ukuthi akafuthe ngama product kaBaba uMpostoli Baba uNdlovu. Wazikhipha zonke izinkinga kade nazo. Ekade mina ngingazazi ezifihla zonke ehlale engazikhulumi. Angazi noma babekade bemvalela ukuthi engakhoni yini ukukhuluma. Bengisacela kuBaba uMpostoli Baba uNdlovu ukuthi kuqhubekele phambili nokunye okwenzekayo empilweni yakhe ngoba bamfake ilwane. Kuqhubeke futhi ke phambili ngoba ushintsho kumanje akakaliboni. Ngicela niwathenga ama product kaBaba uMpostoli Baba uNdlovu ayasebenza kakhulu kuzo zonke izinkinga. Ngiphinde futhi ngicela ukubonga Baba uMpostoli Baba uNdlovu. Ukudla mina bengakubona endlini bengikuthenga ukudla kutholakala ukudla kuhlala endlini. Ngiphatha imali kodwa ibithola imali ayihlale ephaketheni lami iyabaleka. Kodwa ngaya kuBaba uMpostoli Baba uNdlovu ngafika wangikhulekela ngabuya ngaye endaweni yaseJimestini ngafike ngathenga ama product. Ukudla kuyahlala. Kwaphuma igundwane linomsilo ongaka. Elali kade lithatha ukudla. Ngimkwanele kwaphuma lelo gundwane lelo akuphindanga ukudla kwahamba kimi. Ayiphindanga imali yahamba kimi. Ngibonge kakhulu.
Lady Apostle Ndlovu Umadube is bringing you mirror services in the month of June, alongside with the one and only Apostle Ipin Ndlovu. On the 7th of June, the Lady Apostle will be in Randfontein at Ramusa Hall at 10 a.m. On the 12th of June, the Lady Apostle will be in Klerksdorp at Joburton Hall at 10 a.m. On the 13th, the Lady Apostle will be in Vereeniging. She will be arriving at Soltodeti Hall at 10 a.m. Then on the 14th of June, the Lady Apostle will be hosting the mirror service in Rustenburg. She will be in Tlhabane Hall. Then on the 19th of June, the Lady Apostle will be in Kwanongoma at the Multi-Purpose Hall at exactly 10 a.m. On the 20th, the Lady Apostle will be in Mbazwane at the Multi-Purpose Hall at 10 a.m. Then on the 21st of June 2025, the Lady Apostle will be in Mtuba at the Town Hall. The service will begin at 10 a.m. People of Potchefstroom, be ready to receive the Lady Apostle. For on the 27th of June 2025, she will be hosting the mirror service in Potchefstroom at Borough Grounds. The service will begin at 6 p.m. to 6 a.m. in the morning. It will be an all-night prayer. Then on the 28th of June, the mirror service will be in Stanger at the Town Hall. The service will begin at 10 a.m. Don't miss out. Don't forget to bring a small mirror when coming to the service for the Lady Apostle to disconnect you from any monitoring spirit. You can also register for a one-on-one session when you arrive at the service. For more information, call our call centers. Numbers are on your screen. Shalom. Akekho umuntu obaluleke emhlabeni njengomuntu wesifazane. Namuhla kunamakhaya kunemindeni kungenxa yomuntu wesifazane. Kodwa futhi akekho umuntu othwele nodonsa kanzima njengomuntu wesifazane. Akekho umuntu onyatseka nocindezelekayo njengomuntu wesifazane. Ingakho ke ngiyakumema kule conference yabantu besifazane engihlelile ngithi buya mama, buya sisi wami, buya dadewethu, buya mntwanami, sizophakamisa into yakho. Sihlale sonke ubusuku bonke silungisa isimo sakho. Ngiyobe ngikhona ke ngaye umhla ka30 lapha ya eThekwini. Lapha yana ebandleni lethu e425 West Street ngesikhathi sika 6 kuyoze kuse ekseni. Yilapho siyobe sikhuthazana khona njengabantu besifazane. Sicushisana ngendlela eya empumelelweni. Sicushizana ngendlela yokuphuma ezimene sesibhekene nazo othola ukuthi zisidonsela emuva empilweni. Ngayo umhla ka30 kuyobe kulesihlanu. Ngiyacela ungahlale ekhaya. Whether ushadile noma ushadanga. Whether umfundisi noma umamfundisi noma umprofetikazi lenkonzo ngiyenzele wena yokuthi sizobamba isandla sakho sikonyule kulomgodo ongene kuwona sizobamba isandla sakho sithi impilo iyaqhubeka iyaphambili kanti abantu baseGauteng namaphethelo abangilindele bona ngiyeza ngizobe nginani ngo10 o'clock ekseni ngaye umhla ka31 May ngiyobe ngikhona lapha ya enumber 39 School Street City alihlobo imqhele yethu asilungisana imqhele yethu kule nkonzo kule women's conference ka2025 kanti ke nani bantu baseNaspoti ngiyobe nginani ngayo umhla ka9 May kuyobe kulesihlanu ngiyofikela khona lapha yana esontweni lethu leli lapha ngakwi base army yamasoja ngaso isikhathi sika 6 ntambama kuyoze kuse uhleli noMadube angeke uhlale nami impilo yakho remain the same. Kanti ke ngiyoba nalo ithuba le one on one naba abantu besifazana bathi mama sifuna ukuhlala phansi nawe cubungule isimo sethu sika moya fonele call center njengamanje ubhuke isikhala se one on one yakho asipheleleni sihlangane khona. Apostle Ipin Ndlovu is inviting you to join him live on Facebook and YouTube on the 12th of May 2025 at 7 p.m. He will be praying for you and reading your prayer request. You will be given an opportunity to call and ask for prayers. Facebook and YouTube live on the 12th of May 2025 from 7 p.m. Shalom. Bantu baseswatini sife sakangwane
nangumine ngiyeta ngitalapha eSwatini ngaye umhla ka6 of June 6 of June ngiyofika Nzambama ngo6 inkonzo yaqala ngitothandazela abantu ngitoqosha buthakathi lebendwe phakathi ekhaya lakho ngoba lelo khaya lelo liyasinza lisinza mina ngilibuka ngilapha lelo khaya lelo ligijima natinto phezu kwemathayele lelo khaya lelo ngisho negross ayihlali niqaleka niqabane nodwa ngoba nesitho basifakile kulelo khaya lelo khaya lelo kukhala ngisho netilwane longakade fuyanga kanti ke ihlupheka ibophile kulelo khalelo njengoba ngita ngikulethela inkonzo yelitshe lelitshe leli ngidofike ngikuphe lona ubuyele nalekhaya uyothi na ufika nalekhaya uthandaze bese uliphonsa phasi kuyophahlaka amabhodlele ebathakathi kunemabhodlela avala imali yakho kunemabhodlela avala inhlahla yakho kunemabhodlela avala nebantwana bakho 6 June ngiyete eSwatini kanti sinemabhasi ibhasi oqala itosukela eoffice lethu lelaphayana eMbabane ibhasi esibili itosukela eStegi eoffice lethu ibhasi esithathu itosukela eNhlangano ngicela nisheshe nihambe niye ema-office nobhalisa ukhwela mahala lamabhasi inkonzo enkulu yokutophahlata nokutoqosha labathakathi labagidza lapha ekhaya lakho naphezu kwebantwana bakho ngiyeda mina ngizokuqoshela bona phatha umhlabathi wasekhaya ngitothandazela ujike nawo. God bless you. Unhleke moya wami kunhleke animisen eme abheka abantu misen nje kuphela mthetheleni ongemuva mbambe lapho mthethele mbambe lapho lulani izandla zenu kuya lulani izandla zenu kuya njengoba esaba ukunibona usaba ukunibheka akasabi nini usaba umlilo ogini nina ningabantwana bakaNkulunkulu Sathane namadimoni wakhe nabathakathi bakhe uyanesaba lulani kakhulu izandla zenu leto nifakele ngani namhlanje ngibisa igama lika Jesu ngithi ayisheshe hamba ayibhodli hambe man zonke leyilwane ayikhale leyilwane zambe ayikhale zonke leyilwane ayikhale zonke iphelele ayikhale zonke nale mfene nale sinja nala makata waphume wena osibhekile emakhaya ekhaya lakho kunalamakati ekhaya lakho kunalezinja ekhaya lakho kunalezikhofa sondela kwiskrini sakho ngegama lika Jesu njengoba ngikhuleka siyaphuma lapha egqekeni njengoba ngikhuleka siyaphuma lapha emathayeleni njengoba ngikhuleka siyaphuma lapha esangweni sondela kwiskrini sakho senabih ngenabih ngithi nabih yebo baba yebo sengiyahamba uzomenza befanele afe waye kumele afe sinenzondo naye ukuthi ngoba uvusa umuzi wakubo nimenzeni nimfakeni simlalisa nabantu leyilwane ezikhalako zona simenzani
Siyawulala. Ulalwa yini isilo sokuqala esimlalako yini? Sifake inja. Imenzani lenje? Khona nekati ebaleni lakhe. Bunemkhathe ebaleni lakhe. Inja yona yenzani? Inja sikanga ngayo. Sikanga ngenje. Alo yela ngaphandle. Awuthi amen. Kalani ngaphela amandla, let us engage abantu abasibukela nithi amen. Emakhaya senithandazela. Kulamabala emagqekeni wenu lezinja eningakayifuyi mara ziyavakasha. Ziyafa zifana abanikazi bazo. Nalamakhathi lapho kukhala lapha egqekeni ayafa afana abanikazi wazo. Nalezi ikhofa ziyafa zifana abanikazi bazo. Touch the screen ngegama lika Jesu. Shoshana hambe nini? Falelisi. Phuma lokuyi. Sisahamba. Niya kuphi? Sihamba sophinda la khona eDambuza. Phindela eDambuza. Yebo. Niba phakathi bokwaDambuza. Yebo. You are free. Amen. Ramsey. Wanqaba umusi. Hey wena man. Hey man. Awukoloti umuntu. Awukoloti umuntu. Awukoloti. Indoda ephila emzimbeni wengane wentombazana. Nimadoda amangaki? Hey ngikhuluma nawe. Hey nimadoda amangaki? Nibangaki? Niphilaphi? Niphila kuphi? Keep your mic. Ayifo amadoda aphile emzimbeni womuntu wesifazana. Esiswini? Esinyeni? Banladephi? Ngithi Kayivala ngathi waphela ngalo msebenzi. Awukho umuntu ozowakha. Awukho umsebenzi osebenza. Ngindoda mina. Ngindoda. Ngithi bakulandephi? Bakulandephi? Lengane mina ngayikhulisa ngithatha konke wangaphansi kwangiyeke. La madoda walandephi? Walandephi? Saba ngakubela ingane siyeke. Ufuna ukusetha. Siyeke thina. Ngiyanikhipha ke madoda ayifo kulengane. Usayi. Ufuna kungena wena ngithi usile wena. Usile ngithi wena. Usile wena ngithi. Usile. Bokhipha thina uthi asiyephi. Sihlale kuwena. Sihlale kuba. Usile wena. Wezwa ukuthi bathi sihlale kubani? Ufuna siyephi. Nifuna ukuyohlala ku? Ufuna ukuhlala kuyena uzovuka nomuzi samiyeka. Awuphinde niyohlala kuphi? Sifuna ukuhlala kuyena ke simiyeke. Ubani? Ke simiyeke nofa. Meke wawakha nomuzi. Hayi ngiyobe inhlekisa ndaweni. Ke simiyeke. Ke simiyeke thina. Thele ngeoil ekhanda. Ke simiyeke. Thele ngeoil ekhanda. Khanda eoil. Fake enoil. Lolani isandla senu. Oil inayithinta ikhanda iyasha lento. Right now. Mtethele ke manje. Mtethele. Right now in the name of Jesus. Right now mtetheleni. Right now. Awaphumela madoda. Ngegama lika Jesu. Ngithi awaphumela madoda. Ngegama lika Jesu. Ngithi awaphumela madoda. Ngegama lika Jesu. Ngithi awaphumela madoda. Akebay. Awasheshe la madoda aphume. Awasheshe. Senabili. Hayi sihamba. Bebese. Sihamba. Abani. Sihamba. Abani. Sihamba. Thele ngeoil. Thele ngeoil. Thele ngeoil. Phuma amadoda ayifo. Uzowakha umuzi. I bless you in Jesus' name. Jesus. Shall we chase this out?
bese kuyothi ngayo umhla ka-11 abantu base-Edendale, abantu base-Pietermaritzburg abamlindele ubaba umpostoli ekuseni ngo-7. Yiyo le nkonzo yokukhulekela imindeni. Yenzani sure ukuthi uza nomndeni wakho niyaphelela ungayishiyi inhlabathi yasekhaya. Kanti abantu base-Soshanguve namaphethelo ngiyobe nginani ekuseni ngo-8 ngizele khona ukuzokhulekela imindeni. Kanti-ke nakuwo wonke amasonto kababa umpostoli le nkonzo yokukhulekela imindeni iyobe iqhubeka eNelspruit, iyobe iqhubeka ePort Elizabeth, iyobe iqhubeka eMelo, nakuwo wonke amabandla kababa umpostoli. Vukela esontweni eliseduze nawe ngayo umhla ka-11 May kuyobe kuyiyona le nkonzo yokukhulekela umndeni. Phatha impahla zabathandiweyo bakho, baphathe labo khona ukubaphatha, sihlanganyele kanye nawe sikhulekele ikhaya lakho. Kanti-ke abantu bakamhlushwa abangilindele ngiyeza lapha esontweni lethu, kodwa ngiyofikela lapha kwaMhlushwa Community Hall, ngiyofikele eholweni, ngiyobe ngikhona ekuseni ngesikhathi sika-10 o'clock ngizele khona ukuzokhulekela yona imindeni ngayo umhla ka-18 kuMeyi. Bese kuthi ngomhla ka-25 ngiyobe nginani bantu basePulekwane ngithi imindeni ayihlangane, imindeni ayiphakame. Angeke ukuthi lento ebiyenzeka kogogo bakho iqhubeke yenzeke kuwe, angeke lento yenzeke kuwe iqhubekele esizukulwaneni sabantwana bakho. Sithi iqalekiso zomndeni ayinqamuke, imindeni iphakame, asihlangane khona. Apostle Ibi Ndlovu is bringing you a mirror service, inkonzo yesibuko, where you will be disconnected from every monitoring spirit monitoring you and your family. This is what you are required. Bring a small mirror when you are coming to these services. The apostle will break these mirrors on your behalf. By the time that mirror is broken, you will be disconnected from that mirror that the witches are using in their shrines and altars to stop you from reaching your destiny. On the 5th of June, the apostle will be in Vryheid at Beguzulu Hall at 10 a.m. On the 7th of June, the apostle will be in Barberton at the town hall at 10 a.m. Then on the 12th of June, the apostle will be in Soshanguve at the church branch at exactly 10 a.m. On the 13th of June, the apostle will be in Mzimkhulu. People of Mzimkhulu, be ready to receive the apostle at exactly 10 a.m. He will be arriving at Mzimkhulu Hotel. On the 14th, the apostle will be in Matatiela at Harry Kwala Hall. On the 19th, apostle will be in Tanin at Nkowankowa Community Hall at 10 a.m. People of Mpumalanga, on the 21st of June, be ready to receive the one and only Apostle Ibi Ndlovu at Chochocho, Kwamanzini Community Hall. People of Bushbuckridge, let us all be ready for the apostle. Then on the 20th, the apostle will be in Janfes at Tlatlolanang Community Hall. The service will begin at 10 a.m. Then on the 27th of June, apostle will be in Gwelezane Hall at 10 a.m. Don't forget to bring a small mirror when coming to this service for the apostle to pray and deliver you from every monitoring spirit. Book for a one-on-one session when coming to the service. Don't forget to bring portion of soil from your yard. Abuseko ubunzima. Izinto zakho lapha ekhaya zivalekile. Sewuzamile na uthi uvula lokhu kuvaleka lokhu. Na uthi wenza lokhu kuyamoshakala. Ingakho ke ubaba umpostoli ukulethela inkonzo kaKhiye Prophetic Key Service lezo bikhona kule nyanga yonke kaMeyi. Lokhiya kulethela wona iwona lozovula ngawo umshado wakho. Lokhiya kulethela wona iwona loyovula ngayo ibhizinisi lakho. Kunini uzama kuqala akuqaleki. Uma sewuqalile akuyi phambili. Uma sewuqalile awukhoni nokuphetha lento oyiqalile. Ingakho ke ubaba umpostoli kumema mbukeli wami lapha ekhaya yathi hlanganyela naye kuzo zonke inkonzo zale nyanga kaMeyi lapho azobe kulethela khona ukhiye wokuvula ku destiny yakho.
abantu basengwavuma nabo abamlindele umpostoli ngayo umhla ka9 kuyona lenyanga kaMeyi nakhona kuyobe kuyinkonzo yobusuku bonke la athi umpostoli aqaqeka maketango kuvuleke izinto zakho abaphumelele phela labantwana sebefundile baqedile kodwa umsebenzi abawutholi woza kule nkonzo ye-prophetic key bese kuthi abantu base-Bakersford ngayo mhla ka-23 abamlindele ubaba umpostoli uyobe khona lapha eTubatsi Plaza nakhona kuyobe kuyinkonzo yobusuku bonke ngicela ungaphuthelwa ile nkonzo nazi ezinye indawo ubaba umpostoli azoyihambela abantu base-Witbank uyobe khona lapha eLinville Community Hall ngaye umhla ka-29 kuMeyi ubaba umpostoli abamlindele kanti abantu base-Mariti Stadium nakanjani ngiyacela bantu base-Calcutta abantu base-Bushbuckridge akhona uKaiserview asipheleleni lapha eMariti ubaba umpostoli asilethele wona lokhiye wokuvula izinto zethu kanti naye phuma lapho uyobe seyakhona engodini kwaBhokeni naye umhla ka-31 ubaba umpostoli uthi akuvuleke izinto zakho ukulethele lesikhiye sempumelelo bese kuthi abantu base-Phalaburwa Community Hall uyobe khona ngaye umhla ka-24 kuyo inyanga kaMeyi ungaqali uphuthelwe ulungisa nje lomnikelo ka-500 uhamba kanye nalo khiye uyowuthola phakathi kwipackage yakho wokuvula izinto zakho your life will never be the same again bantu basePhongolo nani umpostoli akanishiyanga ngaphandle kule nkonzo yokuvula ukhiye uyobe nani umpostoli ngomhla ka bese kuthi abantu basehluhluwe nabo umpostoli uzobe nani ngomhla ka-10 kuMeyi uyofikela lapha yana ehluhluwe ePhumlani Hall kwahamba ngasikaza ngathenga inkomo ngathenga imbuzi bayibulala zonke usawo tule ngesibayeni amabhodlela amabili ngathi ayikho into engabe ngisasenza ngathatha ngathuma ingane esitenga yafika yathenga osawuti ababili namanzi amabili ikhalenda likhaviwe limi kanje esibayeni ayizali inkomo zenza umshoko ikhalenda esibayeni uthi ubaba umpostoli angeke imehlule lento abakwenze yona uma asho kanjalo ngikhumbuza wena mbukeli wami lapha ekhaya ukuthi ubaba umpostoli sewuyatholakala njalo ngoLesibili lapha yakunumber 425 West Street eDurban ngo-10 o'clock ekseni inkonzo zangoLesibili seyibuyile inkonzo yokuthandazela abantu inkonzo yokuphulukisa abantu inkonzo yokukhipha imimoya kanye nazo izilwane ezihlasela abantu ngoLesibili kanti ngoLesithathu abantu base-Pietermaritzburg namaphethelo nabo bayakwazi ukumthola ubaba umpostoli ngaso isikhathi sika-10 o'clock ekseni bese kuthi-ke ngamasonto hlanganyela kuwo wonke amabandla kababa umpostoli ngoba angeke ube yisikhuni esivutha sodwa ngiyakucela-ke mbukeli wami ungabulawa zinhlungu asihlangane khona